Sanibonani bakwethu. Sefikele uKing Nube inkosi yamabhounce abakwethu. Njengoba ngazi ukuthi ngumuntu ojimayo, umuntu oyimisele kakhulu mase kuqhamuka mase kuzoya kule game le yokujima. Bakwethu njengoba nginjena nje lokho engiyikho manje nengibona ngifithi nginje ngiqale labo January unyaka uqala. Bengenzela ukuthi mase kufika ifestive season nami ngifika senginjani senginje. Ngifike ufika ifestive season sengifit njengoba songibona seningibona nginje zifike izingane zifunela kumina mangigqokile vest or ngiqimbile ebishi zifunele zona. Nawe ke lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi uyafisa ukufana nami. Njengoba ungibona nje ukuthi nginje akekho umuntu ongafisa ukufana nami. Ngiyathemba nonke niyafisa ukufana nami niba ama bodybuilders nifane nami nibe nje. Bakwethu lokho engiyikho ke ngakusebenzela ngisebenzela isikhathi esiningi. Njengoba ngisho nje ukuthi ngiqale ngoJanuary angibelanga ngafithi kanje. Nawe lapho ukhona ekhaya uvuka uyithathe ngoba nami njalo ekseni ngiyavuka ngenzani ngiyajima. Nawe lapho ukhona ke cela wenzeni uvuke wenzeni ujima. Mawufisa ukufana noKing Noba nje vuka ekseni ujima. Ngeke uvele ube njengami ube fit njengami usanjani ukulala. Lapha enikhona bakwethu ngiyacela ukuthi kuze nifane nami ngoba akusiyona into kanoma ubani ukuba nje awendele bani ufuna ujima wazi ukuthi ekseni awulali ntambama uyavuka futhi uyasebenza uyajima. Angivelanga ngaba nje bakwethu njengoba ningibona nje insimbi zami lezi engizisebenzisayo izona izinsimbi zami ke lezi engijima ngazo kwakunzima ngisayiqala manje njengoba nibona ukuthi sekwaba nje sekwaba ungamxoxeli umtapu ungamxoxeli uthi ubhobho ungamxoxeli abangani bami ukhulubenzi ungamxoxeli umtapu ungamxoxeli uthi ubhobho ungamxoxeli abangani bami ukhulubenzi ungamxoxeli umtapu ungamxoxeli uthi ubhobho ungamxoxeli abangani bami ukhulubenzi ungamxoxeli umtapu ungamxoxeli uthi ubhobho abangani bami vala umnyango vula isitofu thatha ikhekhe angithi 1 2 3 sisemdlalweni vala umnyango vula isitofu thatha ikhekhe angithi 1 2 3 sisemdlalweni vala umnyango vula isitofu thatha ikhekhe angithi 1 2 3 sisemdlalweni vala umnyango vula isitofu thatha ikhekhe angithi 1 2 3 sisemdlalweni awumithi yiyo le ndaba yenza ngale studio dlala amapiyano kohle nayizingane kohle nabangane jayiva kuze awumithi yiyo le ndaba yenza ngale studio dlala amapiyano kohle nayizingane kohle nabangane jayiva kuze ukhulubenzi ungamxoxeli umtapu ungamxoxeli uthi ubhobho ungamxoxeli abangani bami njengoba ngishilo ke bakwethu njalo ekseni iba njengoKing Noba fana noKing Noba cuphe alarm lika 6 1 hour nje ujima njengami kunzima kakhulu ke yabona nani
ukuthi lama exercise anzima kakhulu. Njoba nje manje nama ngithani kodwa njoba ingoba nami nje ngifisa ukuthi lo mzimba esenginawo ungabe usahamba. Lo fit esenginawo ungabe usahamba ngoba ngisebenzele kanzima. Awe akukhona ekhaya. Cela wenze njani? Ujima. Fana no King Nova. Ngithi hoyi bosijimeni wemo. Akujinywe ekhaya. Jimani bakwethu ukuze nifane nami. Jimani nidle nebili boco ningakhohlwa ukudla into ezimnandi kanje. Nidle into ezimnandi nje. Lamakhekhe, uchocolate zonke lezi zinto ezimnandi. Ama-chips ukuze nifane nami. Nibe healthy. Nifane nami. Bakwethu siyabonga. Sohlangana kwi session yesibili lapho sosishima khona. Bye.